Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel. Igama ke uPastor Weningi. Wherever you are, ngiyathemba uyaphila, konke kuhamba kahle, yonke into oyithintayo iba impumelelo. uNkulunkulu ke kulonde, uNkulunkulu akakubusise. So besichaza la amaphupho ngethemba ukuthi mhlawumbe masichazile kukhona i-understanding encane ozoyithola noma ukucaciseleka okuncane ongahle ukuthole. Kodwa ke asiqale ngoJob 36 verse 11 noma Job 36 verse 11 ithi ke, if they obey and serve him, they will spend the rest of their days in prosperity and their years in contentment. uJob 36 verse 11 uthi uma bemlalela futhi bemkhonza bayochitha insuku zabo eziseleyo ebuhleni neminyaka yabo ekwanelisekeni. Indaba kaNkulunkulu namhlanje ithi ngani yakwethu njengoba ubukele lapha, uma ulalela uNkulunkulu futhi umkhonza uyochitha insuku zakho ezisele ebuhleni noma ekuchumeni neminyaka yakho ekwanelisekeni. The only thing oyidingayo ukuze ukwazi ukuchuma, ukuze ukwazi ukuba nobuhle nje empilweni, ukuze ukwazi ukwaneliseka empilweni, ukulalela uNkulunkulu, ukukhonza uNkulunkulu. Ulady Faye kwamkhanazi uthi ke, sanibona pastor, hlezi ngihlushwa amaphupho la, ezinja ezimnyama zizongiluma all the time, hlezi ke ngisigwaza ngomkhondo. So uma uphupha ubona izinja ezimnyama, lolu uphawu lubi nosuke libika la ukukhashelwa okuthile, lungabika futhi la ukungathembeki kwabantu abathile, noma ke ukuzungezwa abantu ongaba abangani ababi noma abantu nje abangalungile empilweni, yabona. Kodwa futhi uma usuphupha la izinja ezimnyama zinodlame futhi zikuluma, so uphawu losuke libika ukuhlaselwa umoya omubi, noma ke kunabantu abasolene nawe abazama ukukwenza kabi, kepha ngeke baphumelele uma ke ukwazile ukuyinqoba lezi zinja ngesikhathi uphupha. Ulady Fair futhi yena kwamkhona uphinde wabuza ukuthi, sawubona pastor, chazani uphupha ke nika isilver spoon. Uma uphupha ubona ukhezo, lolu uphawu luhle olubika nje imali noma nje ukuchuma nengcebo nenzuzo kanye nempumelelo engahle ifike ngendlela mhlawumbe eyiningi empilweni yakho, yabona. Uma uphupha futhi la umuntu sekunikeza ukhezo, sekusho ukuthi la lolu uphawu luhle nolubika ukuthi kunomuntu oselene nawe noma omaziyo ongase mhlawumbe akunike umsebenzi noma akunikeze ithuba eliyingqayizivele empilweni esikhathini esizayo, yabona. Kepha kuma uphupha umuntu ukujikijela ngalo ukhezo nje, uyakudikila ngalo ukhezo umkunika noma ukunika ukudikila, lolu phawu luyaxwayisa ukuthi wena ngenzeka ulahlekelwe noma uzolahlekelwa ithuba lomsebenzi okade lingakholela kangcono mhlawumbe empilweni ngenxa mhlawumbe yokungazethembi, yabona. Noma wena futhi uzonqaba ithuba lomsebenzi elithile noma nje ithuba elihle eliyingqayizivele ngenxa yokungabi nekhono elifanele. uSamsoni wakakubheka la uthi kusho ukuthini uma uphupha udubula nje ngesibhamu noma usiphethe? Uma uphupha udubula isitha noma udubula isilwane esinobungozi ngase isibhamu, lolu uphawu lusho ukuthi kungenzeka wena usuthatha isinqumo noma uzothatha isinqumo sokumisa noma ukunqanda into ethile noma sokuzivikela ke wena esimene esibi. Kanti uma uphupha udubula i-target noma nje into ethile, noma udubula uqondise kuyi-target noma udubula into ethile nje, lolu phawu osuke lusho ukugxila nokungachezuki mhlawumbe einhlelweni zakho zokufeza inhloso zakho empilweni. Usho ukuthi uma uneinhlelo onazo umuntu ongachezuki kalula futhi umuntu ogxilile kulezo nhlelo zakho ngenhloso yokuthi ukwazi ukusifeza, yabona. Kepha nje uma uphupha usiphethe isibhamu, uphawu olungaxwayisa ukuthi mhlawumbe wena ngenzeka ubhekene noma ungase ubhekane mhlawumbe nezimo ezizokukhathaza empilweni manje noma esikhathini esizayo. Siyabonga. uNkulunkulu enibusise. uNkulunkulu enisikelele.